Ushataya. Utasina. Nekatatatato. Ananasita. Papa. Irapapapasa. Etatayasha. Dena sitana. Uye. Ilaya saya. Ushatatata. Dina saya. Enaya. Wanawake gose. Wanawake akotanyana na izina wanawake Siphakamise izandla zethu. Ilala ushi eleyasi uniala ikatimosi unakesi katamasi maya utanipa katasina mayusi lula mandela libasi kayaya ula libasina libasina maya lumandila basinaya ileleya sina manda ula mani mose. Jabula masulu ekos. Yala mosandele bosa. Ina mosandele bosa. Ula bosendele bosa. Hallelujah. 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 Open your floodgates in abundance and cause your eye to fall on us, Lord. Yamosandele bosa. Yamosandele bosa. Oh. Uhlala sihlalweni. Uhlala sihlalweni. Uhlala sihlalweni. Uhlala sihlalweni. Uhlala sihlalweni. Uhlala sihlalweni sobukhosi. Bayatha. Bayatha, bayatha. Bayatha, bayatha. Bayatha, bayatha. Wow! Namosa Sulel Fesul Mandosi Nabai Likamandele Mosai. Oh, Imasul Ulebasad Likata Mosai
Iratani bosina mai. Ukabasane. Oh, Lord, we worship you. Jesus. Oh, Tiko Kanela Jasi Swear to Mumlilo. Open your floodgate in abundance and cause your rain to fall on us, Lord. We are here this morning. Yalebo Sandela Unasina boy. Yalebo Saya Ilamasa Ilamosa. Oh, Tiko Kaela Jasi Tumumlilo Ngwale. Imasoi. Otiko Kaela Jasi Siswa Tumumlilo Siangenge kuseni. Otiko Elijah Siswa Tumumlilo.
Siswe. Otiko. Tumumula. Yalabasa. Yalabasa. Otiko na Elijah. Mandala Messiah. Yalabasata. Yalabaseke. Yalabasa. Tikona Elijah Siswe. Yabasaya. Tumumnina. Yalabasaya. Oh Jesus. Siagubana. Tikona Elijah. Siswe. Bashana. Tumumnina. Chico, Elijah Siswe. Chico, Elijah. Ulabasa. Ulabasa. Chico, Chico, Elijah Siswe. Siswe. Chico na Elijah Siswe. Tumumnina. Ananimosa. Utinde sindabazatu. Utinde isinde. Nalilake. Nalilake. What a mighty God we serve.
Oh my God. Oh my Father. Zulamanda zila atini mosa. Zulamaya atini mose. Yondali masila. Yondali masila. Zulibasa. Zulibasa. Si akapata. Zulimana mosa. Ladana tika mando. Zule. Sila maduka takasita. Zula katele mosa. Ila bada katapasita. Zula matele mosa. Silita akapatana sante. Zula mayetele mosa. Oletele tilita patasita. Tilimata ala tilita. Ipakasita.
Sikiliza wakamanyamala, sikiliza na mshaba la baraka, simisi altari la fala, waka la bose pala masaya, wala bose pala masika, wala afya ya altapa, amonda na manana mama. Come on, Church of God. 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 The altars of the enemy. The altar of the living God. See, Baba. Tuna matala matila baka. Ipatala tila matala. Ipala baba sita ni bako. Oh Jesus. Hallelujah. Zuni matali bosi. Simi pasqua altari l'gasmanati. Waka maalta Yakoba. Waka maalta Yakoba. Waka maltara ya Pulwa. Waka maltara ya Shishwa. Aliku ya altara ni Shoma. Akapula pasanda ni Masaya. We are canceling every altar. The altar of the living God. In Moshe. Name of Jesus.
katala masina yala. Ulibaya kaboshe. Ulibaya kaboshe. Alamasina kashika. Oh, ayate. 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 Ukamashina ndalimasila. Thank you, Jesus. Oh, Jesus. Kula masina maya. Osha. Sulimanda limosi. Zilimanda kamana. Sulimanda limokosa. Mondimanda manje uNkulunkulu sikhona Lumasiya. manje Jesu Sulalala limosi. sithake sibike la ukuthi Silomondo. sikhona. Sibika Jesu ukuthi thina nje siye sakhetha wena. Sulasilabanda. Leke sithake sibike ekseni ukuthi Oh, Jesus. bakhona uNkulunkulu abakhonziwe. Kodwa manje uNkulunkulu siye sakhetha wena. Sikhethe wena Jesu. Manje Jesu sikhethe wena. Bayata. Sikhethe nje ukuzoma nawe. Siyafisa Jesu ukuxolisa ukuthi zikhona izikhathi esingabaze ngazo. Kukhona izikhathi esiyasangabaza. Kodwa inhliziyo yethu iyahalela ukuzokhumbuza ekseni ukuthi hayi suka manje isikhetha wena. Alebo sila masita. Sikhetha wena. Sikhetha wena. Jesu sikolele man, sikolele mfana kithi. Sikolele Jesu siye sangabaza. Siye saqalaza saqalaza saqalaza. Kodwa namhlanje kuseni sizovuselela into ethi hayi wena sikhethayo. Sichuza uya yela mouse yathala sikaphuza nikamnoho iba ila busatalia epetesi tama iba hasataya alikapa taliaka ibato silimaka alikatasame alesia. Jesus sikhetha wena. Oh, Jesus. Awu Jesu mani sikhetha wena. Hallelujah. Ubhuti omdala sikhetha wena. Hey uyazi sikhetha wena. Sikhetha wena Jesu. Bheda kwethu siyakuvuma. Sithe masishaya izinto sana ukungabaza okulethwe isitha phela sabantu weJesu. Leyo nje ungayikhohlwa weJesu sabantu. Wena uNkulunkulu thina sabantu. Thina sisemhlabeni wena usezulwini. Oh, sikhona ikhathi esikazasifika sakungabaza kodwa namhlanje ekseni kuthi sizovuselela icontract ethi thina nje hayi sididekile nje kodwa kona sikhetha wena. Sikhetha uyawoshaya. Sikhetha wena. We choose Jesus. Jesus sikhetha wena.
Jesus sikhetha. Nani mosaya la. We chose you, Lord. Jesus sikhetha. Sikhetha wena, Jesu. Sikhetha wena. Usithandile singakakuthandi. Usithandile singakuthandi. Wasinakekela siseyizoni. Wasinakekela siseyizoni. Sikhetha wena Jesu. Sikhetha wena, Sikhetha. Sikhetha wena. Bekisa amehlo ethu ngakithi. Bekisa amehlo ethu ngakithi. Thina sikhetha wena. Sikhetha wena. Awuphinde usipheke futhi Jesu. Phinda usibheke futhi, Jesu. Thina sikhetha. Sikhetha wena. Oh Jesus. Siphakamise izandla zethu. Siphakamise izandla zethu. Sinikela konke kuwe Jesu. Sinikela konke kuwe, Jesu. Baba sikhetha. Sikhetha wena. Sikhetha wena. Nkosi yami, Siyavuselela ekuseni. siyavuselela Jesu. Siyavuselela Jesu. Siyavuselela. Sithi sikhetha wena. Sikhetha wena. Nkosi yami. Jesus. Ushanese mekana. Udilika pusa idalasa. Aputa liate ili makasa. Adilika tula siataya. Ili hapa dili masela. Aliata ika matuliaka. Adilika mosita. Aliehena masua. Asikhubeke nohlelo nkulunkulu. Asikhubeke nohlelo Baba. Bayede Jesu. Bayede Ngiyalizwa izwi lakho moya oyingcwele. thetha. Linyengeza lithi sithandwa sami ngiyakuthanda. Oh Jesus. Bada bami ngiyanikolela. Ngiyanithanda. Sawubona wemamulanga. Ila mathuka pataliena. Ila mathala silima kathala maya. Awe nkulunkulu wemama webaba wejesu. Wemoya ngcwele. Amsanitayizele unikezele ubaba umyeni. Elemeta la masiya. Sasifikile la kukhethwa khona uJesu. Sasifikile. Awubaba umyeni ayishamusa inahuna. Ila makadala sekemonda. Ili damasi. Kapatala sekitopochaya. Ili dapasalia. Ibukania hasetelema. Ili yadamus. Neketela yebebe shamahandala basika. Tuluma seketula saya. Wili masia, wili makapeteshala, ili sikopoto haya, enekatola sama, inoya hayo, ula makate, ishiko dosi, umakatalia haya, Oh, Jesus. ulipotokotoya samaya. Sure. Sukiseka nkulunkulu. Baphi amanye onkulunkulu ngaphandle kwakho? Aphi amanye amakhosi angakhothanyelwa ngaphandle kwakho? uNkulunkulu kusuka kuphumeni kwelanga
kuze kube sekushoneni kwelanga uyinkosi amiyo kuze kube phakade. Hallelujah. Angazi mawami kodwa ngibona ingelosi ephethe inaliti kungathi kukhona ezobathunga namhlanje. Ngibona ingelosi ephethe inaliti lokotini aluda ikasunama ethi giduli adili kazika setha aliyeta sinimandu ngaze alikasu. Ngikulungele, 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 ngikulungele ukubathunga, ngikulungele. Wemaqingwana nazi ingelosi zingena nezitreshi kudaya, nazi ingelosi zingena nezitreshi. There is a chief angel ephethe inaliti ithunga one by one. Kunamanxeba avulekile ashuna aluzina mando liyakha mande ilisitha alakhasaya. Wena ngicela ke ngoba sizogijuna imnumuhana liya. Hey, shu umzima ngoya kwakhonto inofuna ukuyitshela uNkulunkulu esasithunga. Jabuki izula adini musunda liyahaya kithi musandeli egesi matha liyahaya inahana hawshamuk samai di ulila hasaye we hayi ngiya uyandiyahanda liyahandu sutu suya uyatutapapapasiya uyakutusutulukasaya ye uyapapapapasika mama uyapupupupupupupusiye ulungile wenza kahle ulungile phakama uNkulunkulu wethu usenze kahle. All right for noma angazi noma ungakwazi ukusho lento abayishoyo kulezi insuku bathi wena olalelwa zizidalwa besothi nje wena olalelwa imfelo nobody lukhumalo imtshela sondele ngapha sisathi wena olalelwa sizidalwa wena olalelwa
wasezulwini, Sula Masa. siyakuzwa wena uNkulunkulu esimaziyo, siyakuzwa wena uNkulunkulu ophilayo, awukaze uphiliswe ngabantu, wavela wawuNkulunkulu. Okukhona esikubonayo nokufihlakeleyo kwabakhona ngenxa yakho. Amazulu onke ephelele ayakhothama phambi kwakho Hey, Nkosi. ayokuthi wena unguNkulunkulu. Siyabonga ukuthi ukhona kule ndawo, awudinge kumenywa ngoba unguThixo, uyahlala endumisweni yabangcwele bakho. Wena uyilanga elokusa, wena ungumlilo oqothulayo, wena uyakhanya, wena unjengokuhlokoma kwamanzi amaningi. Siyajoyina amasirafi namakherubi, skhatha makhaya, skhethe posia laha. Siyajoyina ikwaya lezulu, Oh Lord. siyajoyina izidalwa zezulu ezinamehlo ndawo zonke. Ngaphansi kwenyawo kunamehlo, nasekhanda kunamehlo, nangemuva eqolo kunamehlo, nangaphambili kunamehlo, nasezandleni kunamehlo. Kodwa akekho fika kuwe langa lokusa. Shephephe Masaya, akekho ofika kuwe My God. makade. Siyakhothama kuwe wanodalayo, kungekho kube khona. Uyabiza kungekho, ubize ngokhona. My God. Skhatha mahaya siyekhemo, ikhapaya lamakhosiyele henda, ikhapaya lamahosiyela. Nasekuseni wena uyaduma njengezulu, sikakakakakapapa sikhe yena. Uyakhomba izintaba ngomuno wakho, siyathunga kapapapapapapapa. Uyaphefumulela ulwandle olubomvu ngomoya wakho, luyakhela. Bayathe sandla samandla, bayathe simikhaphaya, bayathe silikhethele besa, bayathe irimondo khophopho, bayathe Jesus. ikatapapala babasikeke, itapapapapapa, My God. itapapapape sikaka, My God. ikapopopopopopopo, ikapopopopopo,
Siyakhothama ebukhoneni bakho. Zulu yamfihlakalo. Nathi ifa lakho. Nathi ifa lakho selikhona. Nathi ifa lakho. Abanye bafika bashayekile. Abanye bafika baphelelwe yithemba. Wala uyintaba yaseSiyoni. Uyintaba engafani nekaMoses. Ephabaya siyemala. Wala uyintaba. A mountain of million angels. Uyakhaphuzela. Ukhaphuzela umlilo. Khaphuzela. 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 Bayata. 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 My Father. Simi ngezinyawo. Olimando. Lilazula maya. Malozutha liyakasa. Katalizunda sana. La ala Oh, suya. Jesus. Hila kasunda lilo. Hilizula kaza. Hallelujah. Zi adala sanando. Hallelujah. Hilila zando lozolietele mesa. Hallelujah. Ay bazalwane. Woo! Alamundo no liolisilos. Hiliza la talia lali. Halala silila kolila nana. Halala nolila sila. Angazi ungathi ungakuthatha isithephu sikamoya ke uzilulele idimila ala siliata. Ishadasa no koliona. Halala namosia. Ake uthatha isithephu esilandelayo sikamoya. Kukhona la funa sihlangane khona la kufanele sihlangane khona la funa sihlangane khona ngoba kunama altari aye aphakama phakathi kwethu adisturba uhambo lwakho noNkulunkulu. Kuyeni kwaba nama altari aphakamile empilweni yakho adisturba lendlela manje ungathi khona la fanele sihlangane khona, singahlangana emsindweni kodwa ungathi ngake sihlangana. Ngazi mntakamyeni ungathi bandla namhlanje before sishunyezwe. Osasamba osake sambo sake sam. Oshala salia dalia hila kala silila manda hela matalia talabasia hila wabashala nasia hela manduna nasia nasia hela masia kanaya hela mashika labaya. Ikhona lento ofuna uyidilize before ushunyezwe namhlanje. Ikhona lento ofuna uzihlukanise nayo. Ikhona lento ofanele hayi sihlukanise namadlozi, sihlukanise nezinyanga, sihlukanise engiyakhela imande nasana.
Shu. Yena makhosa. Kukhona sebeyibakhishwa unanda liyana. Ya kukhona sebefikile. Abanye basasele phansi. Wasasabe. Inanamash. Siyonyathela. Oh, Jesus. Siyonyathela. Siyonyathela. Hallelujah. Yakambuyazi. Shamanda labasi. Hilamanda labasi lamanda. Helamandila masana. Ozanami fanami, ozanami fanami. Ozanami fanami. Oza fana kuphuka kancane nje kahle kuphuka. Kuphuka nje futhi uphinde kuphuka. Iso sika papa. Iso eyabasalwana ihashaloya. Sifumene baba, sifumene mwana, siphula kithi impande zama-altari, siphula kithi washelana. Hey. Shoo. Nkosi yami ngilekelele mongcwele ngilekelele. Cela unikeze ushenge, cela unikeze uprofeti uMthelisi. Hanana. Ikhona into egovuzwayo, ungathi khona into egovuzwayo, engathi khona into umfundisi ethiwa sibuyele kuyo. Hallelujah. Hallelujah. uNkulunkulu akafuni uhambe njengoba unjalo. Position yourself. Ingakho ekugcineni soba nenceka kaNkulunkulu obabunyandeni neteam yakhe abazobe bekhulekela abagulayo egameni lika Jesu ngoba sikwazi ukuzwa phambi kwenkosi sikhala sibuyele emuva sakhala. That will only be our mistake on our side. Mistake yoba kithi asihlelembe ngivumeleni. Hallelujah. Ngethula indoda kaNkulunkulu ngiyabingelela Gasela mngani wami yalazi udaba ngiyabingelela. Ngiyabingelela ingceke zonke sizobingelela ngezikhundla vele ngazi nini. Niyayazi into yala ekhaya baba umyeni ukuthi sizobe siyibona. Sethula abazalwane indoda kaNkulunkulu. Apostoli. Ludu uhambo. Kulaba abanikwe kakhulu nendlela yabo yinde. Bayangizwa bangizwayo. Umuntu ogcotshwe kakhulu obokwazi ukuthi nezinto abayikhuphukayo lingana nogcobo olukuye. Bese uthi awungibeka izandla ngifuna ukufana nawe. Kodwa siyambonga uNkulunkulu baba, we come a long way. Ngethula indoda kaNkulunkulu esibona uNkulunkulu eyisebenzisa eyiphakamisa yangena emlilweni yaphuma emlilweni yadabula emanzini amaningi yaphuma emanzini amaningi kodwa yaqhubeka yema. Ngethula indoda emela uNkulunkulu ngezikhathi ezinzima nezimnandi. Jesus. Angazi ukuthi angikho kanje impostoli namhlanje. Umpostoli, he's the son of the house, the founder of Jubilee International Ministries. Angazi noma ngisho njalo kodwa kushiwo njalo umpostoli ngithi the son of Intshukumo, isithandwa sentshukumo. Abantu laba esibambelela ngabo nathi nobaba uNyandeni. Abanye abantu abaku-core circle yentshukumo. Ngicela samukela ushadile umpostoli ushadene no Sisumbali no Mama Urathebe. Angazi khona igama yabizwa ngalo kodwa ngiyangihlula mina. Unabantwana uNkulunkulu umbusisile siyamazi bazalwane indoda kaNkulunkulu. Can you come baba? NoNkulunkulu wakho wenza into. Sayizandla ngiphathe ngomu